Kuseno bafowethu. Yabo nje le ngizongena straight kuyona because ngijaha kuyongena la emsebenzini. Bafowethu ngicela senzeni into eyodwa. Yabo ngiyabona ngazuthi khona nokujwayelana manje nokujwayelana kabi. Lalelani. Nina as i-society yase South Africa, you asked for ANC and the ANC is serving you exactly what you asked for. Uyabo? So akungabi khona enye indlela yokuthi nithola indlela yokuthi niblame iMK ngokuthi iMK didn't have ama numbers eParliament. You understand? iMK is dealing with its own issues. Bese busy nama by elections azosiza thina. You understand? As a party. Nina you voted for iANC. So akungabi sengazuthi manje lento was tabled by iMK. Lento was not tabled by iMK. It was tabled by iANC. Okuyiyona lena ivotelayo. So ke aningabuyi nizoblame thina ni shift blame nizoyiletha kumkhonto wesizwe as though ithina esathi increase iVAT. It wasn't us. Kwakuyilentuza kwakuyiANC yenze lokho. Lena ivotelayo ngo 40%. So ke hambani kuyona nifike niyobuza yona ukuthi yini indaba itablishe into efana naleyo. And for the reason ukuthi kuze kuthiwe kuyavotwa for i-budget yabo kuze kufike lapho ukuthi kuthiwe hayi khona ama parties azothenjwa kule situation uyabo nokuthi kuze kufike kulonto nje mfethu why kuze kwafika kuyona ngoba at the end of the day if kuukuthi bebazi ukuthi lento will anger i-public they wouldn't have tabled it yabo. So ke musana kulona shift blame buye nizoblame thina ukuthi thina besingekho in numbers eParliament. Anisibekanga eParliament nabeka iANC. So ke buze iANC ukuthi why iANC tabled lento yokuthi increase iVAT. Hayi ukuthi nibuze thina ukuthi why besingekho eParliament yet you know for sure ukuthi we are against lento increase in VAT. Ningasijwayeli kabi bafowethu serious. Akungabi khona nje ukujwayelana kabi.